Libe likhulisa sasa lomkhosi wengoma kazwelonke eThekwini ngempelasonto. Nomxhaso omkhulu wengoma kazwelonke okungumasipala weTheku akawuvali umlomo ngalomkhosi ohehe kakhulu ezokuvakasha. Ukuzwa kabanzi ngokwenzekile sixhumane nosihlalo wekomiti lezenhlalo yabantu nezokuvakasha eThekwini uZama Sokhabase. Sijabule kakhulu ukuthi umcimbi wengoma ube yimpumelelo. Sikubone lokho ngabantu abafikile abathe mabesibalela ababala abantu basinikeza inani lokuthi bebezinkulungwane ezingama-25. So sithokoze kakhulu ngoba lokho kusinikeze into ethi ube yimpumelelo umsebenzi owenziwe. Ukujabula kwethu-ke sisuke sijabuliswa ukuthi kusho ukuthi bebebaningi kangako iy'ndawo zethu-ke zaseThekwini bezichichile. Sinokuqiniseka sokuthi-ke nangonyaka ozayo uzobe ukhona lo mgubho wengoma. Ngiyazi futhi ukuthi nomeya wethu uwuthakasela kakhulu namakhansela aseThekwini. Ngiyazi ukuthi akuthakasela kakhulu. Awuze ungaba nankinga noma ngabe kuthiwa sisemkhandlwini sidila nemisebenzi yama-meeting ethu omkhandlu la esiphathisa khona izinto. Wonke umuntu uyawuthanda, kucaca khona ukuthi bayakujabulela into yethu yamasiko.